nomama egameni lenkosi sibingelela abazalwane bonke egameni lenkosi. Haleluya. Haleluya. Kumnandi kuba sebukhoneni benkosi. Ngibingelela lonkosikazi wami ngihamba nalo ngaphambili ubaba Zuma. Haleluya. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Haleluya. Ngisacela sifunde lapha ngoka Luka. Sikufunda ngoka Luka 23 verse 46. Haleluya. uJesu wamemezwa ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo njalo wafa. Haleluya. Wamemeza ngezwi elikhulu ethi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ngoba mayisebeka umoya wakho kukhulu okwenzeka kumuntu uma iseshona. So manje kuchuza ukuthi naye akabe awubeke kumuntu okuyena othembekile kuyena, okuyena umuntu obemleader, okuyena obemtshela ukuthi kuzokwenzeka kanje. Kunezinto ezenzekile kuJesu before afike kulesi stage. Usesho lo mlayezo ngoba sekuphelele konke kuyena, usekwenzile konke, useshayiwe, usekwaziwe, usebekiwe esiphambanweni. Woma wanikeza uvinika ufika la khona ngoba nala sefika khona sethi Eloi lama sabathana ungishelani na. Ingoba manje usiyabona ukuthi izinto ziyamshaya zinzima, kodwa yena uyazi ukuthi lezi zinto ezinzima kunabantu abazelwe ngazo. Kunebandla elizelwe ngalo ngoba ngalesikhathi ethi ngomile kwakuzalwa kebandla eshaya imvimbo kwakuzalwa kebandla ngoba ibandla uze uJesu la emhlabeni ezofiziseka ukuthi konke okuyenzeka emhlabeni kuyiqiniso kathi but manazana nami niyogcina nazana nobaba ngoba njengoba esefa hayi ngoba efa ngoba makukhona la ufuna ukuya khona uqala kwenye indawo ukuze uye somewhere else. Bayambulala benjethi baqedile ngaye kanye nethuneni uyothatha idluthulelo uyothatha igiya uyavuka ezulwini. Ezulwini la yakhona ilethe yosilungiselela sonke ngokuthi sonke esikholwayo kufanele sikhululeke ngoba sinalo ikhaya ezulwini. Kodwa labo abakholwayo abenza intando kaNkulunkulu labangayenza intando yilabo abazokuya esihogweni. Haleluya. Haleluya bazalwane. So manje kulisho la mase kubhlungu esethi Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami ngoba kukho la ngawubeka khona ubeke ezandleni zikababa wakhe ngoba isandla sinamandla, isandla siyaphilisa, isandla isona siguidayo. Umhamba ngesandla endleleni usuku unqobile ngoba noma sesikhethisa inkosi sithi phakamisa izandla zakho la kuphela khona isandla sakho ila inkosi ifika iqhume khona ukuphila kwakho kwaphakade. Uzothi umhlabele ethi ngizwile isandla sakhe sengithinta ngoba yini isandla masikuthinta usukuvuseleleke konke ngoba isandla sidinga ukuthi noma kuyisandla makube isandla sihlolwe uNkulunkulu, makube isandla sinogcobo ngoba zikhona nezandla ezingenazo ugcobo, zikhona nezandla ezikudimothayo, zikhona nezandla ezingakuyisa endleleni, kodwa phathezona sandla isona saphefumulela uNkulunkulu ngoba wathi bonke abangabami noma bona ngophawu ngiyobaphefumulela bayoba namandla, bayohamba, bayoqina endleleni, abayokuwa noma kufika izinto kodwa zizobakusinda. Noma kufika izinto bona bahamba phezulu kwezinto zibashaya izinto ngoba izinto mazikushaya zisuke ziqinisa, mazikushaya izinto zihambisa endleleni ngoba noma uhamba endleleni sibekela ukuthi zikhona izinto esizophila nazo nengazona kuyizo ezofuna ukusitest ukuthi thina simi kangakanani la sikhona, sikhola ngoba sikholane noma sibola kukholwa ngoba abantu bagibele ebhasini bebona ibhasi liyalena kana bazi ukuthi abagibele banazo izitophi zabo. Bagibela abanye bengenaso stop mase kufika estopini kufanele ehle angazi ukuthi bantu ingakho noma sikhona endlini okukhonza kumele sazane noKristu Jesu uNkulunkulu ngoba singangena sonke sibe la kanti awazani noNkulunkulu. Bona abanye bengena kana wenzelanga ifavor. So izikhathi lezi ze favor kaNkulunkulu ukuthi nawe usengayithola. Lo mbuso wanele bonke abantu. Wanele bonke abantu lo mbuso nawe usengawuthola. Asizanga seza khona ngoba sathintwa isandla.
isandla sinamandla, isandla sibuye sidelelekile. Sasilanda isandla endaweni esasitshethi isandla indawo ezi-right, kodwa kwakuyindawo ungakuzona sasi-right, sasibeka endaweni e-right. Siyathandazana manje ukuthi laba abanye bangavuleleki bavuleleke ukuze babone ukuthi indawo kuyona yona yilesi kuyona. So manje siyalimala amasoda sithi endaweni ekuyona sibe sishayane khona futhi endaweni. Ingoba yini manje sikumele sifundisekiseke ukuze siqinisekiseze ukuthi sazi uma silana asizile uzoshayana, asizile uzojajana, kodwa size esandleni sikaNkulunkulu. Sizogqobela likaNkulunkulu ngoba ugqobo lunamandla. Ugqobo lunyakazisa izinto ngisho nekuthiwa sezehlule bani. Ngoba uma usufike la kuvuleka ngisho noma kuthiwa kokuhlule bani. Ngoba yini isandla esinamandla. Ngoba isandla Jesus. Isandla uzathi kuDavid ngikuzungezile ngemuva nangaphambili ngabeka isandla phezulu kwakho. Hamba ndodana yami ungamsesaba. Uthi wala noma sekudlala ucansi lakhe endaweni abafilelo ngiyafika ngilendlule. Umusa asaphile ngoba siphila under grace kulesikhathi esikusona manje sibiza ukuthi ngempela sikholwa ngoba uNkulunkulu usinikezile zonke indlela. Indodana yakhe ifikile ezemhlabeni yaprophesy yakwenza konke kufuneka siphile ngaphandle kokukholwa. So ithe mayisihamba yathi bazalwane ngikwenzile konke ningathuki makholwa kwenzakala kunina because nami I've proven ukuthi kuzokwenzakala kunina ngoba vese niza kumina kuBaba ekhaya ezulwini. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Izwi lesikhombisa, inamba yesikhombisa is a perfection number. Namadimoni aphuma ngendlela zesikhombisa amaswakhipha. So bazalwane ngisho no usuku lesikhombisa wathiwa siyokwenza lutho ngalo usuku sokhonza ngalo ngosuku lesikhombisa ngoba zonke lezi insuku suke sisebenza ngalo senza konke kufanele sikwenze, kodwa ngosuku lesikhombisa usuku kufanele sokhonza ngalo uNkulunkulu. Hallelujah. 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 Kuthi kufeziwe ngomile uNkulunkulu wami baba bheka mama bheka indodana. Ngiqinisile ngithi kuwe namhlanje zobe nginawe. Bathethelele baba ngoba bazenza into abenzayo. Ukuthethelela kubalekile ngoba masiphila ngentethelelo uthi uNkulunkulu masingenantethelelo asiphile umoya wakhe, asiphile ukusho kwakhe akushilo, siphila ngentando yethu. But kodwa uthi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wakho, kusho ukuthi useyawunikela. He's handed over himself to God. Isilihambile ibanga bekufuneka lihambe, useqedile bekufuneka kuqede. Kodwa ngenkosi simile noma izinto zisishaya, simile sithi Nkosi mana nathi Nkosi, sithi Nkosi bheka thina ngoba thina Nkosi sibheke wena. Akekho umunye sinokumbheka ngoba ngezwi leNkosi soma njalo ngoba usho njalo uthi la ezwini lami ukhona yonke into, khona konke ukuphila. Nazo zonke izikhala engihlomile zikhona la. Niyohamba ngokukhola yonke indlela yenu. Akunaba khona nozinto ezongithiba ngoba uNkulunkulu onguyena ongukhona uzinkhonele uzenzela khona konke, usidirector konke. Uma silalela umoya engcwele, umoya engcwele osilidayo, umoya engcwele osilondolozayo ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami.